Sibingelele kubabukeli be-Transformation Live both on Facebook naku YouTube. Siyacela ukuthi mhlambe kumuntu akabonge support. Kune support esiyitholayo ikakhulukazi from the guys angaphandle overseas. There are guys from England, ladies from England. Khona nje omunye umfowethu lapha eSaudi Arabia uMr Mkwena usuke Free State useSaudi Arabia. Last time ngangikhuluma ngamazwe ase-Europe compared to ngalento yama open borders and all that. Ngase ngithi le genge ephesheya ayokisicobelele ngoba ngikhulume nayo. Wangishayela, we spoke almost an hour no Mr Mkwena Saudi Arabia. Engichazela ngepolitical system yase Saudi Arabia ukuthi bona is a constitutional monarch, baphethwe inkosi lapha, it's a dynasty. Wangibeka nje sithombeni ngayo yonke into nanokuthi kuphilwa kanjani eSaudi Arabia. Uke wahlala ngase England. So those guys they basupporta kakhulu, basitshena ukuthi kwenzakalani phesheya kwelo. I've never been to overseas angaze ngiye. But one day ngiyoya. Kukhona no Mr Unjabulo Mbunjwa use-England from la South Africa but use-England. Kukhona no baningi aba overseas abayibesibhalele bethe siyanibukela lapha ku Transformation Live. Sasingazike thina ukuthi into esikhulumayo zinzima ngalendlela esezinzima enisho ngayo ukuthi zinzima ngakhona. Siqale nje sikhuluma indaba zasejele, sishare ama experiences nanokuthi njoba ngichaze phambilini ukuthi mina ngiqala ukubhala indaba zasejele ngisengaphakathi ngangibhala yonke into ngoba ngangibona enye indawo lapha. Bazo indicate ku Facebook ukuthi abasasizwa kahle. Ngifuna ukukhuluma ngodaba lwensizwa yakwaZondi. Daba olunzima kakhulu. yakwaZondi eGreytown. eGreytown ke sazi ukuthi ngaphansi komsinga ngoba umuntu waseGreytown uyayithi ngwasemsinga mayeseGoli. Lukhona ku Facebook lolo daba emsebenzisi media SA ungahamba ufuna ufunde. Udaba olunzima lwensizwa yakwaZondi. Olunzima kakhulu. Lensizwa sake sakhuluma ngayo la before. Lensizwa ngoba uyazi ukuthi ibhadi liyazi kubo walo. Uyazi umuntu oyedwa ukevelelwe ngamabhadi amathathu. Anzima uzubona ukuthi lento no man yazi lento isingaphezulu kwakhe lo mfo. Yabo kodwa futhi ngeke into ozoyenza. Lo mfo uthi ngo-2016 udaba lapha ehostel eDube bayazi abaningi eGoli. Uthi lo mfo ngo-2016 ubehlala ehostel eDube lapha khona lemkhukhu le. Khona lemkhukhu le elapha yangaseDube eSilver. Kukhona ama-container aqashisayo ahlala abantu, So lo mfo uthi bebehlala lapho yena nomfana wakubo omncane. Besebenza security, bebehlala nje beqasha umkhukhu nomfana wakubo omncane. Ngifuna ulalele kakhulu kulento ngoba lolu daba lumayelana ne-relationship, luthinta kakhulu ama-issues e-relationship. La khona abantu abaningi abasemajele, abantu abaningi insizwe ezisemajele zilapha ya ngenxa into yama-relationship. Yabo nje abantu abaningi mongenza ucwaningo noma ungalwenza ngayiphi indlela uzothola ukuthi insizwe eziboshiwe zagwetshwa kakhulu. Yes, zikhona ezizinkabi, zikhona ebezibamba amabhenki zenza ini, kodwa abantu abaningi ejele besilisa ababoshiwe indaba nge relationship. It's either
angisakhulumi-ke ngabantu besifazane ejele labantu besifazane kuma females nje abantu abaningi baboshela ukubulala amadoda. It's either wabulala indoda or wathenga inkabi wathi azimbundi. Abantu besifazane abaningi baboshelwe lokho bese kuba khona ke laba abawo shoplifting and all that. Kodwa nje most abantu abasifazane babulawele baboshelwe indaba zama relationships. Ithi ke lensizwa kwaZondi ngo2016 ibihlala eGoli eDube Hostel kule Mkhukhu eSilver lapha. So ihlala nomfowabo bese ke kumakhelwane waye kungenye insizwa kaMchunu behlala nje behlala kanjalo. Lo mfo kaMchunu lo babesebenza naye bengama security bobabili bepheka ndawonye ehostel. Uyazi hostela uyalala kule ndlu omunye ulala lapha kule ndlu omunye ulala kule yandlu kodwa nipheka ndawonye yabo nipheke endlini eyodwa kule ndlu nje niphekela kule ndlu ufika ngokuzodla omunye kuba kanjalo nje. Ithi ke lensizwa ngoJanuary 2016 kwase kufika izingane zangapha eMzimkhulu ezu2 zandawonye zafika zazohlala zaqasha umkhukhu kusho zazize ngendaba yesikole lezi ngane. Zafike zaqasha umjondolo oseduze kwabo labo kwalomfowani wakwaZondi. Kushuthi zazize ngesikole lezi ngane zangabe sasithola yabo lokhu kusuka emakhaya nizofuna isikole mhlawumbe nizongena enyuvesi nani nizofuna enyuvesi noma icollege nigcinene ngasitholanga. Uthi ke lo mfokaZondi lezi ngane nje bayihlala eduze kwabo bawo umakhelwane bazo bayazi ke abantu abahlala hostel not futhi emahostel kuphela ngisho emqashweni nje omakhelwane bakho emqashweni ugcina usubazi bonke esigcemeni nje depending ukuthi umuntu onjani kodwa ugcina sewazi la ukuthi uhlala usibanibani la kuhlala usibanibani la angiphathi ke hostel la hostel ake kuyazwana. Uthi umfokaZondi bayijwayela ke lezi ngane. I want you to note this. Uthi uZondi bayijwayela lezi ngane ezimbili ezihlala kulokushuthi zaqasha umkhukhu nje zaqasha umkhukhu lo yicontainer lama container silver lapha eDube bayazi abantu abahlala eDube hostel zahlala eduze kwawo lo mkhukhu bagcina sebeyijwayela ke lezi ngane uye umfo kaMchunu labasebenza naye nalomfana wakubo bagcina nje bayijwayela kangangokuthi nazo lezi ngane kwakuthi makuphekwa thola iswaya inalo lezi ngane zizolithatha ngapha nabo futhi mabengenalo iswaya belithathe kulezi ngane kwaku kanjalo nje manalo nisobho lapho belithathe ehostel kuphila kanjalo. Uthi umfokaZondi kuthe ngaJanuary uyazi ke umuntu legenge esebenza kakhulu kwi security guard kuma security guard companies ngoDecember ziye emakhaya ziya ngabo January ngoba ngoDecember isuke isebenza. So uma ekhaya uZondi ebesebuya ngaJanuary kusho wahlala iviki ekhaya wayesebuya nje ngaJanuary kusho ukuthi usuyophela. Uthi meyebuya ngoJanuary ebesethi awuthi nyobi efika nje ebeka izikhwama nani bese ethi awuthi nyobi ngilela lezi izingane lezi abayijwayele. Uyazi endlini yamantombazana noma ningathandani nje endlini yamantombazana uyathanda nje uyakhona umuntu wesilisa mhlawumbe bazongifakazela umuntu wesilisa nje endlini ukuhlala abantu besifazane uyathanda uyakhona nabo futhi kwesinye isikhathi beze be-enjoy ukuba khona kwakho yabona uma ufika abanye bekuthathe njengobhuti nani bekuxoxele ngisho inkinga zabo ababhekene nazo kuma relationships abo. Uthi umfokaZondi ngathi mangifika kule ndlela lezi ngane ezakwanza imande lezi ngane ngapha eMzimkhulu. Uthi ngathi mangifika kulezi ngane uthi uyifica zisezintathu manje. Uthi mangifika ngibona ingane enhle engazange ngibe impofu uthi ayinhle yabulala. Uthi ngifike ngibingelele kulezi ngane zakwanza imande uthi ngithi niyaphila isiyaphila. Uthi bese ngithi lona futhi manje uthi ngathi mangiyibuka nje le ntombi ngavele ngabo kusho yena uthi ngavele ngabonda intombi yami lena hayi intombi yami le. Uthi wayishela angithi manje uyishela vele uzwana nezingane zakubo zithi lezi ingane nayo sisi wethu lo uyafika usuke emakhaya. Kushuthi njoba zikade zimbili lezi ingane endala bese kuba ile efikayo ipartner nendawo bese kuba ile encane kushuthi endala bese kuba ile efikayo
le ehlanyisa umfokazondi bese kuba ile encane. Uthi kumfokazondi mayibona lengane avela afika ibone ethi hawu ethi ngeke. Ethi yabo ethi lengane ngeke ke le ngiyayi intombi yami le bese yayishela ke. Uyishela nje uyazwana nalizanga kubo. Ayishele lengane ayishele bese kuthi ngolwesihlanu ihambe lentombi kaZondi. Bese buza uZondi ukuthi hawu usibani ba lentokazi le ayishelayo. Ngeke ngilisho igama layo. Ngoba inhloso akusiyo akukhona ukuexpose but is to share experience kaZondi. Kodwa khona izingane zakwaNzimande emzimkhulu zazi ngezandawonye. Uthi kuZondi ethe sayishela nje ngoba ubuye emsebenzini engene ebusuku abuye ekseni. Wona abuye angene ekseni. Angene ekseni abuye ntambama. So ke bese kuthi ngolwesihlanu mayithi uyabuya emsebenzini ethi uyabheka lengane uyayishela kule endlini kule ndlela lezingane. Bese silezi ingane usibani banakekho. Usahambile uye eAlexandra kunosisi wethu ose-Alexander ukuthi ngama weekend khona ipeace job ayibamba ngama weekend. So usibani uyayehambe eyombambela ingane ngama weekend njalo nje ngama weekend. Uthi uZondi bese ngibuza ukuthi uzobuya nini pho bethi hayi uzobuya ngomsombuluko. Nangempela ahlale kuZondi ke beyijwayele kakhulu lezi ngane. Uthi uZondi kwangenzeki uma engasebenzi off kwangenzeki engayindlini nalezi ingane noma esebenza maybe uyantambama uyakhona. Yabo nje babezona ngaleyo ndlela. So ke ibuye lengane ngomsombuluko lenenhle. Aqhubeka uZondi ayishele ngoba uthi yazi yamqoma ngoFebruary. Shuthi wayishela uJanuary siyophela 2016 yasiyamqoma ngoFebruary. Uthi mayimqoma ngoFebruary uthi bethandaneke. Ngesikhathi bethandana kodwa njalo ngolwesihlanu iyahamba lengane yakuphi iya eAlexander. Isimtshenile noZondi anisebeyathandana. Ithi njalo ngolwesihlanu ngiyahamba ngiya eAlexander usisi wami khona usisi seAlexander unengane encane so ngama weekend usuke ebamba into khona into halibamba ngomgqibelo nangesonto so mina ngizoyimgadela ingane. Uthi uZondi ke nje lokho kuyi standard every Friday. Uthi uZondi indlela ababethandana ngayo nalengane imthanda naye ithanda inhle ngendlela eyisimanga. Uthi ngifuna ulalele khona iphathi ngifuna uyilalele la kule ndaba. Uthi uZondi lengane angithi manje iseduze ihlala nezingane zakubo la eduze. So mayifuna ukuyibona yayizendlini yakhe. Njalo nje yayizendlini yakhe ebese yena ekhipha lo mfana wakubo omncane. Mhlambe ethi akavakeshe kumchunu akavakashela endlini kaMchunu nomchunu kwesinye isikhathi wayebuye ehlale nentombi umchunu lo abasebenza naye. uZondi wayesebenza nomchunu bengama security bobabili besebenza esayithini eyodwa bengena night shift bababili mabengena i-day shift bengene bobabili. So ke uthi uZondi njalo lengane mayizoza kubo endlini yakhe wayikhipha lo mfana lo wakubo omncane eyohlala lapha kwa endlini kaMchunu. Uthi indlela ababezwana ngayo uZondi nalentombi ngisho benza ucansi uthi indlela ababezwana ngayo iyayisimanga wavela wabona uZondi ukuthi yazini ukunokuthi ngilokhu ngikhipha lo mfana wakithi la endlini uma ngizobonwa yilengane angivele ngilokhuza angiqashe umkhukhu wami la eceleni ngizopheka la endlini nalabafana nomchunu nalomfana wakithi kodwa ngizoqasha umkhukhu wami la eceleni. Ayike wawuqasha umkhukhu uZondi fast ngawo February. Uthi wawuqasha umkhukhu wahlala kuwona lo mkhukhu uZondi. Uthi ke lengane yayisimbonela kulomkhukhu mayesebenza ebusuku wagcina ke esehlala nayo. Wagcina esehlala nayo uZondi lengane. Kwagcina sengazi usehlala nayo ngoba isikhathi esiningi maye khona off emsebenzini noma ebuye emsebenzini ebusuku izizomvakashela ihambe ekseni noma engena emini ifike ntambama. uZondi ke
ube nonkosikazi emakhaya nezingane ezimbili le emakhaya eGreytown. Ngapha keGreytown bazongilungisa kodwa la ku Facebook. Ngapha kuGreytown lezi ndawo ezingala ngenhla uma kukhulunywa ngonkosikazi kusokukhulunywa angithi mawuvelile nje kube intokazi wakhipha lokho okukhiphayo intokazi ibusuyithatha izohlala kini kwesinye isikhathi uhlale nawo nje ingasinile. Bambiza ngonkosikazi ke lo muntu lo mayithi nje umuntu nomfazi usuke esho umuntu kanjalo ngoba uZondi waye ngemdala kakhulu kwakumjida nje wayengaphansi kwami ngicandi wayina la ku 30 nje early 30s ngo 2016 I mean late 20s ngo 2016 ngoba uZondi mayechaza ukuthi yena indaba yomjolo nje lo mjolo lo sezingeni eliphezulu nokuhlakanipha nama complications nobuqili basemjolweni kuthiwa engakabazi yena ngoba wasuka nje ekhaya nomfazi eqonywa nje emakhaya lokuqonywa kodwa wayesenomfazi wayesesuka eya eGoli. So lapha eGoli ke afike athola khona le ntokazi. So lezi zinto zemjolo nelokhuza akhona lezi zinto zemjolo nani nezingxabano zakhona wayengazazi mayesho ukuthi wayengazazi. So ke uthi kuZondi kwahamba from February thandana lentombi until September uthi umfazi wakhe osekhaya wayengasamfuni uthi wayethi mayehleli nalengane intambama ebuye emsebenzini mayithi uyafona unkosikazi uthi ngangalibamba ucingo kwesinye isikhathi ngilibambe kwesinye isikhathi uthi wayelibamba uZondi makufona unkosikazi wakhe ucinga alibamba aphumele phandle akhulume nalo akhuluma nocingo bese yabuya ke ezohlala nalengane. Uthi ngelinye ilanga nje kuMakhaza kwafona unkosikazi wathi ufuna ukuphuma uZondi yathi lengane naye kuMakhaza ngicela ubuye nje uzohlala la embhedeni uxoxa nonkosikazi wakho mina ngizothula. Uthi uZondi ngaxoxa nonkosikazi ngaxoxa saze saqeda yayisithi emva kwalapho ke futhi base beyihlalela nje baxoxa kwamnandi baba busy. Uthi uZondi lalungekho lamahala ngendlela ayithanda ngayo lengane iyinhle uthi mikahle iyinhle impofu uthi lalungekho lamahala babe lokwangenzeki bengabonana. Uma engene ebusuku uZondi mayibuye ekseni uyabonana nalengane mayengene emini mayibuya ntambama uyabonana naye bayalala njalo nje babebonana bese kuthi ngolesihlanu iyahamba lengane ya eAlexandra. Before ihambe yayiqala kuZondi uthi uZondi mayifika kumina bese isho ukuthi ngoba mayihambe ngolesihlanu yayihamba la ngabo 2-3 kanje. Uthi uZondi uthothi ngikhona nami ngi-off or ngizongena ntambama uthi yayiza kimi ngabo 2 3 kanje uthi sibe busy senze uthando ebese kuyahamba ke. Uthi uZondi ngelinye ilanga lengane belele nje endlini yakhe embhedeni uthi bese lengane icela uzokhumbula ukuthi ngo-2016 uWhatsApp akekho babengebaningi uWhatsApp noma wawusukhona kodwa wawungemningi ngalendlela osumningi ngayo manje. So abantu abaningi babesayiphathela ubhobho abanye wawusukhona vele uWhatsApp and also mgangathweni usanda kufika kulezi uyabona futhi kwakusa WhatsApp ngalamafoni anama button understand. Uthi uZondi lengane belele nje yayisithi ngicela uWhatsApp usisi wami ngefoni yakho Zondi ayinikeza uZondi bese lengane yami WhatsApp usisiwayo imbhalele ithi icela uWhatsApp alosisi ehlala imvakashele Alexandra uthi uZondi ayinginikeza WhatsApp losisi kusho ukuthi engaphenduli losisi akanali idatha engaphenduli
ethandane kuZondi nalengane uthi ngayithandi uthi nje uthi umakoti wakhe uZondi wayesemnukela esekhaya umakoti uthi kwakuthi makufona umakoti nginalengane uthi nje mina ngase ngikhohliwe nalokuthi nomakoti ekhaya uthi ngase ngikhohle from February to September akazayo ekhaya ebhizi nalengane leya yakwaNzimande uthi noma umakoti efona angalibambi noma efona uthi nje ingasekho nje into ayikhuluma nomakoti right ngoba vele umakoti uzokhuluma indaba zokuthi hayi ingane iyagula nani yabo. And then ngoSeptember kuthi nje ngoSeptember uZondi esemsebenzini uthi uZondi ebese eyihlalele nje bekenze uthi bese ngena ku WhatsApp angene ku WhatsApp alokho scroll uyabona mawusuku nesizungu ungene ku WhatsApp scroll uthi wayesebona angithi number lo sisi ka waye WhatsApp elengane lo ohlale eAlexandra ikhona la uthi uZondi wathi maye ebona iprofile pic yalengane ebona iprofile pic yalo sisi lo uthi wayesethi awuthi ngisale sengimbingelele uSibari avela shaya ibhathini uthi ngimbingelele uSibari ngithi sawubona Sibari avela aphendule ungena ebusuku semsebenzini uZondi ebusuku uthi avela aphendule lo Sibari uthi uZondi bese ngiyichaza ukuthi hayi imini uSibanibani imini uSibanibani lo uthandana noSibanibani uthi lo sisi bese ethi hawu uyaphila noSibari hayi ngiyajabula ukuze uthi uyaphila uphi bakithi umntase seloko ngamgcina ngoFebruary phela seloko ngamgcina ngoJanuary esuka la emakhaya ayi uthi uZondi angithi uZondi lo sisa ka WhatsApp ayo yilo sisi wayo WhatsApp elengane phambilini yathi lengane kuyena yilo sisi wayo oseAlexander uthi uZondi bese eqala manje ethi hawu kanjani manje lo sisi usho ukuthini mayethi uphi uSibanibani lo ngamgcina ngoJanuary esuka la emakhaya uthi uZondi bese ngibuza ukuthi kanti wena sisukuphi wena ethi lo sisi hayi mina ngisekhaya mina emzini okhulu hawu uhambe nini ngoba mina ngazi ukuthi uhlale eAlexander ethi lo sisi hayi lutho akaze ngihlale eAlexander mina ethi lo sisi hayi angikaze ngihlale eAlexander mina uthi uZondi ngithule ukuthi hawu lo sisi ngoba uthe nje esekhuluma yedwa uZondi hawu lengane kungenzekani ukuthi from February siqala ukuthandana until manje ngalo mzuzu uZondi akasayi ngisho ekhaya akazeye from February until September alikhe lamahala ayikho weekend eyayingahambi ngayo lengane yeAlexander siyaqala uZondi ethi kanjani manje ngoba lengane njalo ngama weekend ihlala ithi yakusiswa eAlexander awuthi uZondi bese ngishiya kanjalo ungasayibuzi uthi bese uZondi bese ngivele ngithula nayo ke le ndaba uthi ngihambe ngifike ngithi ngizoyibuza lengane uthi mangifika endlini ngiphuma emsebenzini wayengena ebusuku mayifika endlini ekseni ayibize lengane ayibeyixoxele uthi bese ngivele ngisaba ukuyibuza kukhona ke into eyenzeka mase ukuthanda umuntu wesifazane mawumthanda umuntu wesifazane umthanda umuntu wesifazane uma uzwile ukuthi ngazi ukuthi usephutheni noma khona la kabonakale khona usabe ngisho ukumbuza there are guys abakanjalo uthi uZondi wasaba ukuyibuza lentombazane wathi kodwa ngizoyibuza kanjani ngoba sengifuna manje ngitshela ukuthi mayisuka ihamba la ngolwesihlanu njalo ngolwesihlanu ithi yakusiswa eAlexander isuka yakubani ngoba nangi phela usiswa usethe yena ngeke eAlexander yena uthi uZondi ngahlala uthi kwazi kwaphela iviki engayibuzi kodwa manje mayikhona la kungasavumi ukuthi alale nayo kanti babelala strong kakhulu uthi ngingasavumi
uthi kwathi kuphela iviki uZondi ngase ngondile ngingaka sengisele ngeyiqhoma ibhluke ngase ngilifasa ngebhande. Uthi ngisaba nje ukuyibuza lengane. Uthi ngathi kodwa ngizoyibuza kanjani. Uthi lashawa lwesihlanu yeza endlini yakhe yathi hayi Zondi ngisengiyahamba ngizovalelisa sengiyahamba. Uthi uZondi yathi mayihamba yathi mayithi ifike endlini izovalela sithi yahamba. Uthi ngeze uvalo lungishanga juluka ngamanzi. Uthi ngibuza ukuthi yini kwezenjani ngithi hayi shuthi nje emsebenzini angilalanga njengoba ngene ebusuku nje angilali kahle emsebenzini uyabona. Uthi amehla bomvu. Uthi ngiyonda akuvumi ngisho ukudla njengoba ngiphekela nje ngoba yayisihlala naye endlini. Kodwa besadla ndawonye la mfoko kamchunu omakhelwane nalomfana wakubo omncane kodwa nje esehlala nayo lengane. Ibuye iphumeke phela ingene ngale kosisibayo yabo nje. Uthi uZondi ihambe ngolwesihlanu ingane ithi hayi sekuSeptember manje. Uthi ingane ihambe ngolwesihlanu ithi ingane no ngiyahamba ngeAlexander. Uthi uZondi sengiyazi ukuthi ayiye Alexander nje obihamba kodwa ihambe. Uthi ngagula yahamba yaze yabuya ngomsombuluko. Still usayivakashela lezi zakubo uzama indlela yokuthi kambe lento ngizoyichaza ngizoyibuza kanjani kulezi ingane. Bese kuthi evikini lesibili uthi uZondi ngavele ngathi ngingasebenzi nje ngisendlini. Lengane isendlini angithi noma behlala ndawonye noZondi kulendlu kodwa isikhathi esiningi mayengekho uZondi noma ekhona mayiphuma nje lengane lendlu isuke ingane zakubo. Uthi uZondi ngavele yathi lengane isendlini ilapha endlini ezingane zakubo ngavele ngafonela lengane yakube encane yakwabo lencane. Uthi ngayibiza uthi ngangacasukile kanje. Uthe ngacasukile kanje. Look efuthekile uthe ezondile. Ngalo mzuzu umfazi wakhe akasamfuni. Uthi nje ngangasamfuni umfazi ngase ngizwa nje ukuthi angisamfuni. Ngisho ethi uyangifonela umfazi usekhaya. Uthi ngase ngingasamfuni nje. Uthi ngathi ngisuka ngavele ngabiza lengane yakho encane. Ngathi bangiyibiza ngathi sengiphethe induku. Uthi yathi mayingena endlini ngase ngivala. Ngase ngithi lalela la wena. Khona into engifuna ukukubuza yona. And uyesaba njalo ukubuza le ntombi yakhe. Ubuza lengane yakubo yakwabe encane yakubuwa le ntombi lengane encane. Uthi ngathi uma ingena lengane ngavele ngadonsa induku. Ngathi ya lento engifuna ukukubuza yona ngifuna ungitshene iqiniso lodwa. Uthi ngifuna ungitshene iqiniso lodwa. Uthi uZondi ngayibuza lengane encane ngathi usibani mayisuka la eAlexander ngama weekend njalo ngolwesihlanu usuke yapi. Yathi lengane ayosuke yakusise eAlexander. Uthi uZondi ngayibhonya kathathu lengane encane ngendlela engangicasuke ngayo. Uthi ngayibhonya uthi ngave ngayifaka uqala into ngayifaka wesibili ngayifaka wesithathu. Uthi yabona lengane ngicasukile futhi ngingayibulala ngisho ukuyibulala ngoba uthi uZondi wayidinwa ngendlela ukuthi kwayona lengane encane wayengayibulala. Yavela phamisa izandla ingane encane yayisithi ngicela ukuchaza. Ithi ke lengane encane ngifuna ulalela. Ithi lengane encane usibani umesuka eAlexander ngolwesihlanu usuke ngayi khona eAlexander. Usuke endodeni yakhe eDrobheni. Unendoda nje eDrobheni, unendoda eyaziwa eDrobheni. Uthi ngaleso sikhathi uZondi lengane yayisintombi yakhe le yayisimtshena ukuthi imithi yona. Yayisimtshena ukuthi imithi. So uZondi nje uthi ngoba ngisaba ukuyibuza. Uthi ngoba ngisaba nokuyishaya, ngisaba ngoba isitheka imikhulelwe, yabona. Uthi kuZondi mayisebuza lengane encane, lengane encane usisi mayisuke ethi uya eAlexander ngolwesihlanu, usuke endodeni yakhe eDrobheni. Hayi ukuthi akho siso seAlexander, akekho nje usiso nengane ogadelwe ingane lapha. Usuke endodeni yakhe. Futhi usisi njalo uma wena ungena ebusuku, njalo nasibani ungena ebusuku, njalo nje ungena from February, njalo ungena ebusuku kukhona iquantum elisuke ehostel eNasfiri. iNasfiri ayikho kude neDube
kodwa nje uyahamba abayazi abahlala eGoli. Ithi lento njalo nje mungene ebusuku wena sibalo semsebenzini kune quantum elifika limthathu sisi. Khona indoda ajola nayo ehostel eNasfiri njalo nje lifika lishaya ihuti aphuma ngene kulona. Ubuya la ngabo 5 nangabo 6 ekseni wena usungakabuye emsebenzini. Vele ke mawusebenza igeleke ngesebenza ama security ifike ngo past 7 endlini ngo 8 ngoba iyayiphume ngo 6 ngqo. Ithi besithi lengane wena nje mungene ebusuku ntambama ngabo 9 noma ngabo 8 past 7 lapho kusuku kuzofika iquantum lizothatha u6 usisi. Uthi ke futhi okunye kusho lengane encane ithi okunye uyambona umchunu lo mngani wakho balala nosisi umchunu nje mesuke elovile ngalezo khathi uthi uZondi umchunu lo awumngani wakhe wayesenokulova nje emsebenzini thothi ufaka incwadi mabengena emini noma bengena ekseni wayenokulova nje emsebenzini. Kanti ithi lengane ke yabonje umchunu lo mngani wakho lo enipheka naye mayisuke elovile usuke elovile usisi mayelovile nje usuke elovele usisi. So nje usisi uphila ukanjalo uthi umchunu ningadinwa ku Facebook masuke sisamile kunemshini esuke isaphazamisekile. Uthi uZondi ikhanda lakhe lavile laphithana ikhanda uthi ngayibuza ukuthi lengane lentombi ngoba ngithandana nawo nje njoba silala kangaka nje mina nayo isiphi isikhathi isuka isaya ngamuphi umzimba kulabantu abashoyi lengane. Uthi uZondi laphithana ikhanda ngangazi ukuthi ngenze njani. Uthi ngase ngithi kulengane encane ngase ngidlalela ke sibale kulungile hamba ungasho ukuthi athi sikhuluma ngani ungaloko uthusho yathi lengane ayingizothula. Uthi ngase ngithi kulengane encane ayingizamele inamba yalomfo osedrobheni lengane ehlala yakuyena ngolosihlanu lentombi yakhe. Yayizama lengane inamba. Uthi uZondi ngase ngimfonela lomfo osedrobheni lo okuhlala ekuthiwa lo okuhlala kiwa kuyena uma kusuke kuthiwa kiwe Alexander. Uthi uZondi ngathi mangimfonela lomfo ngiyambuza ngithi mina uthi uZondi ngiyambuza lomfo ngithi mfowethu uyaphila uthi hayi ngiyaphila. Uthi kuZondi uyini nopha uthi kuZondi uyini no sibanibani lengane yakwaNzimande cishe ngayisho igama. Uthi ke lomfo osedrobheni ethi lo lengane ethi miyihamba ithi yakusiswa iAlexandra lo esikuya kuyena. Uthi uZondi ethi lomfo usibanibani intombi yami nje. Ethi uZondi hawu intombi yakho kanjani ngoba phela intombi yami leyo. Ethi lomfo ngale ethi intombi yami leyo ihlala eDube hostela emkhukhwini ihlala nosiswayo. So iyaye ngivakashele ngama weekend ngoba usiswayo ngama weekend usuke khona. Imgadela ingane phakathi nensuku. So ngama weekend ngisuka ivakashe kumina la idolobheni. Intombi yami nje imithi ingane yami. Ayothi uZondi ikhanda kwathi aliqhume. Kodwa still usesaba ukuyibuza lengane. Uthi kwaphela 2 weeks esetholile ukuthi ngempela lengane iyajola. Sethole ngosiswayo lokhu uhlale eAlexandra ukuthi yena akahlale eAlexandra setshenwe nayi lengane encane. Kodwa uthi still uyesaba ukuyibuza. Emva kwalapho uthi uZondi ngabe se uthi wabe ngelinye ilanga kuLwesine engene ebusuku uthi ngavele ngaqoka uthi sengondile ngaka sengisele ngeyiqhoma ngondiswa nje ilengane. Angithi manje siyafika phela la endlini iyangibuza ukuthi yini kweze njani ngibona wehla nasemzimbeni. Uthi ngisaba ngisho ukuyitshena ukuthi ngani nguwe yafeba wena. Uthi uZondi wabe esegqoka ngoLwesine wazenza umuntu emsebenzini wahamba ngabo 4. Uthi wafika wayihlalela emajiteni wayesebuya ufuna ukuchecka lento yasebusuku manje ukuthi iyenzeka yini. Uthi wayesebuya esezohlala endlini. Uthi ngathi mangena nje endlini kwayisikhashana uthi wafika ngabo 7 ngoba iquantum ku12 la seNasfiri ku12 fika ngabo past 7 yak 8.
uthi uzondi ngathi ngihleki kanjena nje endlini yazongena lengane yathi mingena uthi yavele ethuka manje ngibona sengisendlini ukuthi hawu ngoba ngisemsebenzi kufanele ngabe ngisemsebenzi nje yini uthi uzondi ngathi hayi ngijikile nje emsebenzini ngicelile uyabo uthi ayifika ihlale phansi lenga uthi mayithi yafuna ukuphuma ukuchitha amanzi uthi uzondi ngithi hayi ungachitha amanzi yeka hlala phansi uthi khamba isikhashana eshawu past 7 kube isikhashana ikhali huthi yequantum lengane la endlini nayo uzondi uthi ayibone le uthi nje ngiyibuka kancane ikhali huthi ayi uthi uzondi kube isikhashana uthi ngizwe senginokhabati eminyango emva kwesikhashana nje phela mase bebona kusho ukuthi lengane ayizi uthi kunokhabati eminyango qoqoqoqo uthi uzondi ngisukume ngiphume uma ngithi ngiyabona hayi amajita nje amathathu uthi ebingelele ukuthi kunjani mfowethu hayi siyaphila besethi lamajita manje khona umuntu esimcelayo isize kuyena ohlala la endlini ethu uzondi umuntu kanjani lo ohlala la endlini ngoba intombi yami ihlala la endlini bese ethi lamajita hayi khona usisi simfuna uthi nohlala la uhlala nosisi wakhe so silandena nje manje ifoni yakhe ayingeni sithi siyamshayela kade emini besithe beshila ukuthi sizomlanda yabo kade simshayela nje samthola but ayisangeni manje ethi uzondaye bafethu intombi yami lehlala la endlini ikhona nje manje khona ihleli nami uthi uzondi bese ethi lamajita hayi mfethu hayi siyaxolisa thina besazi ukuthi uhlala nosisi wakhe lo muntu bakhuluma njalo basemnyango kodwa bathe nje ukuqhela uthi uzondi ngangawuphakamisa umoya ngoba vele inhloso yami bengasikho ukuthi ngibalwise laba bantu bekukuthola nje ukuthi ngempela lento yequantum elifike ebusuku ikhona yini uthi uzondi exoliseke lamajita evalelise lamajita bese evalelise ethi hayi mfethu siyabonga bese ngazi ukuthi intombi yakho bese iyahamba lamajita uthi uzondi ngibuye ngizohlala endlini uthi MC ngahlala endlini mfowethu lengane uthi kodwa ngiyayithanda kodwa inhliziyo yami icasukile uthi kodwa ngiyayithanda mangiyibuka uthi sengondile ngiziqhoma ngamaviki nje amabili uthi bese kuthi ngolesihlanu angithi kwenzeka kakhulu wesine bese kuthi ngolesihlanu angithi lengane kufanele ihambe phela ibuye iye eAlexandra njengokusho kwayo uthi uzondi yeze endlini wayifonela yeze endlini ngolwesihlanu wayingasebenzi uthi yeze endlini itshena ukuthi yona izothatha u2 bese iyahamba ngoba njalo nje mayizohamba uthi kuyaye ithatha u2 nje fast bese iyahamba uthi uzondi ngathi ngayibiza yeza fast yona itshena izothatha u2 angithi lwesihlanu fanele ihambe uthi yathi mayingena nje uthi uzondi indlela engase ngicasuke ngayo futhi kube wayengasaguli esengehlile emzimbeni wayizoyibulala uthi wayibamba uthi wathi ufuna ukuyiqabula lengane uthi wavela wayiheda ngekhanda uthi ngayiheda ngekhanda uthi ngayiheda ngekhanda yazosakaza phansi uthi emva kwalo lapho kusho ukuthi weqiwa intukuthelo uthi emva kwalapho ungadonsa uplastic yabo ibase yombhede umbhede wabo wano plastic khona plastic ogoqa ibase yombhede uthi ngahlubula lo plastic lo ngayingcinya ngawo la ebusweni uthi ngayingcinya athi yapaquza ingane ngayingcinya uthi wayishaya uthi wathi usubuyile umqondo wayeseyibuza wathi wena njengoba uhlala uthi uyahamba yakusisi wakho eAlexandra usuqambelana manga wena sengitholile ukuthi unendoda edrobheni unendoda eNasfiro Hostel ekulanda la njalo mangena ebusuku ujola futhi nomngane wami umchunu la ulala nomngane wami umchunu ushingane nathi ayikho leyo uthi yayithi mayiphika uzondi ngishaye ngisho uthi ungayishaya aziyaquleka uthi ngangike ngiyeke sengibona ukuthi iyafa uthi ngiyeke uthi mangiyibuza uthi uzondi ngangifuna nje ukukhuluma iqiniso ithi ingane ayikho leyo nto bangiqambela nje mangijoli mina akekho futhi mina ngisuke ngiyakusise na eAlexandra futhi umchunu lo angijoli naye akho quantum ehlale izisuke lizongilanda ethi uzondi ngani labo bantu bequantum bafike phambi kwami la ngikhulume nabo eminyango labantu ebebengqonqoza la izolo uthi ingane yaphika athi nje yayiyazi yona leyo nto uthi uzondi ngangithi mangishaya ngane uthi ngibuye ngiyiyeke uthi indlela ayithanda ngayo uthi ngangibuye ngiyiyeke uthi angilale nayo manje
uthi ngivele ngivukele ukuthi angilale nawo manje njoba ngiyishaya nje uthi ke ngiyiyeke ngiyithathe ngiphose embedeni ngithi ngifuna ukulala nayo uthi kodwa kube uthi ngiphinde ngicasuka ukushuthi wayesequwa ucasuka kakhulu uthi uZonde emva kwalapho wathi wayikhipha ingasakwazi ukuhamba uthi yathi yasukuma yawa wayikhipha wathi ayihambe wathi uyayala wathi nje uyayala akasayifuni uthi wayeke hlezi kulezo nsuku uthi wayeke hlale elala endlini yakhe mayithi uyavuka umqamela umanzi umqamela kade ekhala yabo kushuthi ugcinelele waphaphame bese yakhala uvuka umqamela umanzi akhalisa ukuthi uthi wayesekhaliswa na ukuthi manje sekumele abuyele emuva afonele unkosikazi wakhe manje kanti wayithi wayesengasamfuni unkosikazi wakhe uthi wagcina ehlukene nalengane kodwa uthi lengane njoba behlukene nje ihlala khona la einganeni zakubo phela uthi uZondi ngangike ngithi ngihlezi nje ivele ngabo 10 ebusuku endlini yami uthi ngizoqoqoqoqo uZondi ngithi mina ubani ithi lengane yimi uthi ngivule uthi ngibuza uthi uzofunani ihle ngane ayengize kuwe uthi uZondi ngivele ngivala umnyango uthi yayiyinhleni phela uthi ngivele ngivala umnyango sikhale kuze kusekuseni ihambe ayikhiphi ibuyele endlini koSisibayo uthi yenzeka leyo nto yenzeka uthi ngahamba ngabona ukuthi ayingeke kahle lapha nje ngizogula ngoba lengane iyafeba sengiyibonile uthi wayese esevele kahle nanokuthi wayene-enga ngoba wayefuna nokuyibulala nalo mchunu lo wayefuna ngisho umbulala lo mchunu ayesebenza naye uthi wagcina-ke lengane etshena uSisibayo ukuthi no ayihambe lengane la ayihambe nje straight ihambe yagcina-ke ihambile la eDube hostel uthi yagcina ihambile uthi uZondi enye into ngalengane yayiqamba amanga ukuthi ikhulelwe lengane yakwabo encane yakuveza ukuthi uSibanibani njobe ethi ukhulelwe nje kwena akakhulelwe yathi na 17 kushuthi yakhulelwe isencane na 17 yathi mayodede esibhedlela kwafika kwatholakala ukuthi angazi isibeletho sinjani bese beyasikhipha so nje ngeke sakhulelwe uthi uZondi kuyagcina ihambile-ke leyo ngane hostel wayixosha yahamba yayohlala uthi wayesencenga unkosikazi wakhe-ke manje wamncenga unkosikazi wakhe yabona ukuthi ngenhlanhla unkosikazi wayengawazi lo mjolo unkosikazi uyabazi abantu basemakhaya wayengazi ukuthi uZondi njengoba engabuyi le eGoli uyajola ubhizi nentombi so wacomplaina kunkosikazi ukuthi hey cha akade ungasanginakile yabona yini esizothi unginake manje ndani baxoxa-ke base beyabuyisana njengamanje isiyashada le ntombazane mayesho uZondi ngoba usaxhumana nalengane yakube encane isiyashada le ntombi yakhe la ishade khona kwazi ukuthi nengane ngoba kunengane kaSiswayo ehlala nayo kushuthi nje la ishade khona yazokwaziwa ukuthi ilengane yayo lengane kaSisi eyayo le ntombazane kwaziwa lokho umkhwenyana akazi ukuthi lengane ngeke isazala izali yabayikhipha isibeletho so into emkhalisa kakhulu ngoba from February to September uthi uZondi wayengazange sole nje isihlobo sidala ukuthi lengane iyamjolela wayengazange nanokuthi futhi wayengayazi yena le ndaba umjolo nama tricks nani uthi mhlambe kube kwakumanje wayezobona ukuthi lengane iyamjolela uthi wayezobona uthi nje kodwa ngalize ikhathi wayisukile emakhaya yena wafuka wasebenza ngeGoli waba yisecurity esuka ekhaya esuka eGoli ekhaya esuka ekhaya eGoli uthi lento yama tricks omjolo wayengayazi uthi ke ukube lengane kube ngempela yake yayovula icala yayombopho ezoboshwa so uyayibuka ezinye indaba ke sikhulumayo la ebese ecabanga lolu daba lwakho ukuthi hey naye ngabe wacishe waboshwa so uma ungazazi lezi zinto zasemjolweni nje ungazange ujole abanye nje besilisa bayebeze besho miyena ukuthi ethi umuntu mina yami intombi ayijoli mina ngeke ngidide mina yami intombi kusho umuntu ethe yami nje intombi ngiyazi ukuthi ayijoli uvela umbone lo muntu ukuthi hey
yazi la ka uthola khona intombi yakhe yajolo uyayibulala and mayise ibulele into ebhlungu ke ngokubulala umuntu okujolele nje wesifazane njengoba sihlale sikuhlaba lokho ubulala umuntu ubulala ishende mubulala ishende nje wena wazi ukuthi uyaliphumuza wazi ukuthi uyalaya somehow ngoba uyalibulala kanti umuntu osuke usumbulala lapho usuyibulala wena uqobo ngoba once wabulala umuntu nje isidani ngawe bengithi angilishare lolu daba likaZondi ngoba naye wayalicela ukuthi silishare ngenhlanhla kuZondi kwamehlela lokho singakayikhulumi lezi indaba ngoba uyayesha ethi uyazi lento kube yenzeka sesikhona la ku Transformation Live ngoba ngangisangu 2016 ngangisanda kuphuma ejele ngangakakhuluma indaba zasejele ngangisabhayiza nje nami mawuphuma ejele phela ziningi izinto osuke usajabulela ukuthi ungaphandle uyabona nani ubambuyeka so uyayithi uZondi ke ukube i-Transformation Live wayazi before kwenze ingakenze kuleyanto uthi ayengeke isenzeke ngoba wayengazi lutho ngomjolo yena so besitha silishare ke lolu daba ukuze kube khona abazofunda okuthile kulona. Thank you.